Khuluma Office Melody Dabhama bathi ayethi hey fuck off. Namhlanje ngiphethe iy'ntwana la manje nazi iy'ntombi. Oh yeah, mfethu. Unayo wena? Yeah. Nawe? Okay, ubani odla intombi phakathi kwenu no-two? Ah, mfethu ulwazi oluqedayo. Wena ngendlwabo umalume. Ish. Ish yeah, mfethu. Ngingasho Uma ngahle ushaka ungaki ngeviki nje? mhlampe awu-two. Ah, Musa useyinkosi yayo wena. Ushaya ngakho wena? Countless. Insizwa ka insizwa zangempela. Wena usiyinsizwa wena. Awusisitabani? Cha, mfethu. Ish. Awabuka amadoda eh. Ah, ungabuki. Okay, so uyakwazi ukushena? Yeah, mfethu ngiyakwazi. Nawe uyakwazi ukushena? Ngiyakwazi. Okay, sacela ungimela lapha. Okay ke nayi ingane, ngicela ungishayela yona. Ish, my sister unjani mfethu? Ngiyaphila nami mfethu. Yazi ubuza igama uthi uba isibongo. La mfethu ukhuluma noLindu la mfethu isibongo uZikhali mfethu. Ish. Yazi mfethu la akuningi engifisa ukukutshela khona mfethu yabo. Sosama ukutshela ngento engaphakathi yabo. Ish. Akuthini my sister ngigcwele mfethu ngiyazi nje ukuthi siyaqala ukubonana mfethu. Ish, yabona. Ish. Kuningi. Kodwa mfethu ngiyacela ungabi nalokho mfethu. Ish. So, yeah mfethu. Ish. Akuningi nje ngeke ngikhone ukuchaza mfethu angazi ngingaqala ngaphi. Ilokhu uyangichaza mfethu yabo ubunguwe. Ish. Okay, mana angithi uyamthanda. Yeah. Emehlweni nje ungamsaba. Usondele nje ungamsaba. Ish. Yeah, mfethu ngi-serious mina mfethu. Yeah, mfethu. Ish. Ish. Mfethu lokhu bengitshela khona ayikho. Ish. Ish. Bafethu ithekwe. Ngicela ungimela ngapha uthami, ngicela ungibuyela mjito wami. Okay, uthe uyakwazi mos ukushena. Yeah. Okay, nali mama, ngicela usale nalo. Hello. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukubuza igama lakho. Amanda. Waze wamuhle Amanda. Okay. Buka-ke la mfethu. Angeke ngimoshe isikhathi sakho mina la mfethu khuluma nolwazi. Amandla amandla isibongo. Into ongangisiza ngayo nje la mfethu ukuthi ngezulu kuthiwa ucimiphi inhliziyo yakho, manje izulu angisazi manje nje ngithi ngigcwele. Hhayi. Angeke ngimoshe isikhathi sakho sister yabo. Ngoba ngathi nale mibuzo eminingi iyasijikajikisa. Ngiyakutshela ukuthi ngiyakuthanda. Awu ngingakutshela. Okay. Qala nje ngikusheba. Qala ngithi umzimba wakho yabo. Chaza umzimba wakho. Awuthi smile kancane for my sister. Ubuye ngichazwe i-smile. That's a bar. Chaze namehlo akho. Akoshona ilanga sibala sister kuningi nje. Awu 100%, 100% sure. Akekho. Akekho ngiyakuthembisa akekho. Okay, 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 okay. Ungibuyela Mesula. Okay, my sister, if ungathi khetha kulabafana labo ungakhetha muphi? Ngathi angikhethe. Ya, ongathi ukuchazile. Hayi bona akufani bazamile kwazi ukukhuluma kodwa hawu ubhuti wangale ngathi ufika ngisho ukungibuka shuthi hayi indaba yakhe vele. Ayikho. No, shuthi mhlawumbe u-serious ngawe usaba nokubuka. Hawu, u-serious kanjani enga-serious akungibuka? Eish. Mhlawumbe okay, uhamba namuphi ke la? Okay, cela umhage kubhuti wesikibha esimnyama just sibone ukuthi ukusaba impela. Ubambe bona. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready. Awu mara akakusabi nje. Uma ngisho u-grab i-S lona, asithi vele. Okay, okay, so ungimele okugcina ngiyaxolisa. Okugcina ungimele la. La sondela, sondela mshini. Unginike i-mic. Cela umbambe la. Bese uyasondela. Sondela kuye, ungambambi ngathi ufuna umshaya. Oh my God. Umbambe like it's a romantic thing, umbambe la. Like this. Alright bafethu, hhayi siyivala la i-show ithanda.